We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umama wami wathengisa ngami ku-stepfather sami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Umama wami ongizalayo wayethula ngidlengulwa i-stepfather. Kwesinye isikhathi kube abangani baso i-stepfather sami. Ngangithi uma ngimtshela impendulo yakhe yayithi intombazane ikhula kanjena. Indaba yami iqala kanje. Ngiwusisi osekhulile ngokweminyaka ngino-28 years. Ngizalelwe endaweni yaseMpumalanga eNhlazatshe. Ngakhuliswa uyena umama. Ngebhadi-ke ubaba angimazi. Besihamba sihlala sinomama, phela umama ubephuza. Indoda nendoda ayitholayo sasihamba siyohlala nayo. Kuthe ngonyaka ka-2000 wahlangana naso i-stepfather sami. Bahlangana khona ematshwaleni. Ngokudabuka-ke lo baba wayebuya eMaputo. Mangizwa kuthiwa wafika kule ndawo yaseMpumalanga ngokusebenzela ama-construction okwakha izindlu zikahulumeni. So wayeqhashile. Sahamba-ke sayohlala naye lo baba. Babephuza bobabili. Umama wayeneqembu lakhe lotshwala. Kanjalo naso i-stepfather sineqembu laso. Bekuke kwenzeke moso kuphele iweekend yonke bengalali endlini. Umuntu uzozibuza ukuthi ngoba ngangino-5 years ngangidlani. Yazi mangingakutshela dadewethu ngase ngazi ukuthi imiphi imizi engiphakelayo mangidlala nezingane zakhona. Ngangihlala kulowo muzi kuze kube kusebusuku. Baze bangixoshe ukuthi angiye ekhaya. Usuyothola-ke sebengiphelezela bangimikisa ekhaya. Ngebhadi bebangishiya esangweni bebangangeni. So bebangazi nokuthi ngiyolala ngedwa. Kwathi ngonyaka ka-2001 ngaqala i-crash. Into engangijabule yona. Phela emini ngangiba nesizungu ngoba abangani bami babesuka basesikoleni. Kodwa into engangijabulele kakhulu ukuthi sengizokhona ukuthola ukudla emini. Kwathi ngoJune kuwo lowo nyaka wakhulelwa umama. Ubephuza ekhulelwe enjalo. Kwathi ngonyaka olandelayo wathola ingane. Wahlala-ke ekhaya izinyanga nje ezimbalwa. Ngangibuya esikoleni ngijabule kabi ukuthi ukhona umama futhi ngizodlala nosisi wami omncane. Kuthe lapho ingane isinezinyanga nje wabuyela futhi umama etshwaleni. Babephuzela komunye umuzi. Engibone sengimdala ukuthi ilana kuthiwa iseSpotini. La kuthengiswa khona izikali zomqombothi, amajuba kanye nalobu obuba sebhodleleni elimnyama kuphela. Naku-ke obesekwenzeka. Bekuthi njalo ngama-Friday ngilindwe ukuthi ngibuye esikoleni. Ebese umama ehamba nathi eye la kaphuzela khona. Wayesuke enzela ukuthi ngibheke ingane yena abe ebuhlaba. Sizobuya ngama-Sunday ebusuku sesizolala. Kwesinye isikhathi sizobuya ngama-Monday ekuseni. Sengilungiselwa ukuthi ngiye esikoleni. Ngase ngihlala ngikhathele ngisho esikoleni sengiyinto nje elalayo.
Kuthe ingane uma isizohlanganisa u2 years, waqala umama wasishiya sodwa. Yena ubeshiya ephekile, kodwa inkinga ekhaya besinganayo ifriji. So ubuthola kwesinye isikhathi lokudla sekumoshakele. Ngenxa yokuthi yayingekho into engizoyenza, sasikudla kunjalo. Ngase ngazi angithi ukuthi uphuza kuphi. Ngake ngazama ukuya kuyomtshela ukuthi ukudla kumoshakele. Wangishaya wacishe wangibulala. Ethi ngoba ukudla okonakele akukaze kwabulala muntu. Umama-ke bekahamba ngoLwesihlanu aze abuye Sunday ebusuku. Kwesinye isikhathi kwenzeke angabuyi. Sengiyovuka-ke Monday ekuseni ngiqale ngilungisele ukuya esikoleni. Qede ngiyombheka ukuthi ngizokwazi ukumshiya nengane. Ngapha la kumele ngiyombheka khona kuqhelile nasekhaya. Futhi nale mizi abekaphuza kuyo yayihlukahlukene. Ungazibuza-ke sisi ukuthi ngangivuswa ngubani ekuseni. I-stepfather sasibuya sona njalo ngama-Sunday ntambama. Angithi wayesebenza ngaleso sikhathi bebakha imigwaqo. So ngangivuswa yiso. Ngokubona-ke isimo sokudla ukudla okonakele, ngase ngifunda ukupheka. Ngoba kwakusigulisa lokudla kusihambisa ngezisu. Ngapha umama uzobuya angishaye ethi ngimosha amaphampasi engane. Izinto zami zesikole-ke, cha lapho ubenza sure ukuthi ngaphambi kokuthi ahambe Friday, uyangiwashela aqede ayine. So esikoleni bengifana nazo zonke izingane. Yazi indlela abangihlukumeza ngayo laba bantu. Bebanganqeni ukwenza izinto zabantu abadala sikhona. Kwesinye isikhathi kuthiwe asibukele i-TV noma sixoshwe kuthiwe asiyodlala. Kuthe lapho sengino-9 years saqala sangidlwengula i-stepfather sami. Sithi ngoba siyangondla angisikhokhele. Sisho nokusho ukuthi mangike ngakhuluma sizongibulala siqede sithathe ingane yaso sibuyele kubo eMaputo. Siqala ukukwenza lokhu. Ngahlala iviki lonke ngingayi esikoleni ngoba ngangopha ngenye indlela. Ngathi ngiyamtshela umama, impendulo yakhe yathi, uyangikhulisa ubaba, ungenza ukuthi ngibe umfazi oqotho. Waphinde wathi, angithule phela, lo muntu sihlala kwakhe futhi nguye osondlayo. Kwaqhubeka-ke lokhu i-stepfather sami singidlwengula, ngase ngiphenduke umfazi. Kwathi nje ngolunye usuku kuyi-Friday ebusuku, kwafika umngani wakhe u-stepfather ezomufuna. Ngokuvula-ke kwami emnyango ngoba phela ngifuna ukumtshela ukuthi akekho ubaba, wabona ithuba lokuthi naye angidlwengule. Wakwenza akakwenzayo waqede wangipha u20 rand. Wathi angibothenga amaswidi ngingatsheli muntu. Ngenxa yokujwayela-ke ukuthi vele ubaba uyayenza lento kimi. Lona futhi ngabona ngathi uyangithanda ngoba uze angiphe nemali. Babeseshintshana ngami-ke ubaba benomngane wakhe. Engingakwazi kahle ukuthi babazi na. Lo mngani ubethi njalo uma eqeda angiphe imali.
Kwesinye isikhathi mangike ngahlangana naye kumbe emgaqweni uzongipha imali. Kuthe ngo-2006 umama wathola futhi enye ingane. Lena-ke ngingasho ukuthi kwakungeyami ngoba wayishiya kusukela inenyanga izelwe, wahamba wabuyela etshwaleni. Ilana-ke la ngabona khona ukuthi yazi ingane iyakhula. Phela leya ngane yaqala ukuphuza itiya inenyanga izelwe. Kwathi nje ngolunye usuku ebusuku wafika lo mngani ka-stepfather ehamba nabanye abangani babo. Babedakwe benya amaphepha. Bangidlwengula ngemumva nangaphambili. Kangangokuthi ngaze ngaquleka. Ngaze ngavuka sengivuswa ilona ona 5 years ngoba sekukhala lona omncane. Mangivuka lapho ngangingakhoni ngisho ukuhamba. Umbhede ubovu igazi ngopha ngemuva nangaphambili. Ngathuma-ke usisi wami ukuthi ayobiza umama wakamakhelwane. Phela nami ngangizizwa ukuthi ngiyafa. Nangempela-ke wabuya naye. Lo mama wangena endlini wathuka ukuthi kwenzakaleni. Naye wavele wamemeza wabiza abanye bomakhelwane. Ngaphuthunyiswa-ke ekliniki. Masifika nakhona basindlulisela esibhedlela. Kwabizwa ama-social worker ngalelo langa. Athatha laba abancane. Lapho umama akazi nakwazi, akekho akaziwa nokuthi ukuphi. Ngabuzwa-ke ukuthi kwenzakaleni, ngachaza. Ngasho futhi nokuthi kwaqala i-stepfather sami ukungidlwengula, futhi umama uyazi. Kwavulwa-ke icala, bathi bebuya ekhaya ngeSunday, bahlangabezwa amaphoyiswa baboshwa. Ngenhlanhla-ke babagweba u-25 years bonke. Thina sahamba sayohlala ehome. Ngoba ngangiyingane ethanda kakhulu isikole. Ngafunda ngaze ngaqeda. Ngase ngiyofundela ubu-social worker. Ngawuthanda loya msebenzi ngoba asiphatha kahle kakhulu ama-social worker, mina nezingane zakithi. Ngathi mangiqeda ukufunda ngaba nenhlanhla ngathola umsebenzi. Ngathenga umuzi, ngase ngithatha izingane zakithi. Lo baba-ke washonela khona ejele. Umama-ke yena kulonyaka ngoMeyi uphumile ejele ngeparole. Ulokhu esilandelela nezingane zasekhaya ufuna simxolele. Ikakhulukazi mina. Ngiyacela-ke mphakathi wala ekhaya ukuthi ningibonise ukuthi umxolela kanjani umuntu owakwenza isihluku esingaka. Umama wahluleka ukungivikela ngiyingane. Izingane zakithi zona sezike zaya ukuyombona la kahlala khona. Mina angazi nokuthi uhlala kuphi. Futhi angifisi nokwazi. Yazi bekungcono ngalenkathi lo muntu asasejele. Ngoba bekungathi ngiyikhohliwe le ndaba. Kodwa ngoba esephumile kuvele kwabuya konke. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.